Asiphinde ke sikwamukele endabeni zesiZulu. Zikhoseliswe esikoleni sendawo izakhamuzi zas'Esigedlane eKranskop eNyakatho yeKwaZulu Natal kulandela imvula enamandla. Intatheli yezindaba zeSABC uMlondi Radebe ehambisana nomthwebuli wezithombe uRaymond Mdluli isibikela ukuthi imizi kulendawo iqhuma iziphethu ngaphansi nokwenza ke kube nzima kakhulu ezakhamuzini ukuba ziqhubeke sihlale kuyo. Sendawo yaseSigedlane endaweni eKranskop maphakathi nesifundazwe saKwaZulu Natal lapha umphakathi okhahlamezwe khona ngenxa yamanzi angena ezindlini zawo bathi kunedamu elingenhla kwemizi elenza ukuthi amanzi angene ezindlini nokuthi kamuva manje sekutholakala ukuthi kuqhuma iziphethu khona ngaphakathi ezindlini nokwenza kube nzima kakhulu kanti abaningi sebekhoseliswe esikoleni eduzane kwami induna yendawo baba lapha uMthwebuli ozositshela nje kafushane baba uSithole kafushane nje ngenkinga enibhekene nayo lapha endaweni. Inkinga esibhekene nayo kule ndawo yaseSigedlane izikhukhula ezimuka nomphakathi. Imbangela yekhukhula idamu eliqhuma ngenhla sekukholele ukuthi kuqhume iziphethu phansi ezindlini umphakathi uzowaphuma sawukhoselisa esikoleni. Lapho esikoleni sekunenkinga kwakhona abafundi abasatholi ukufunda kahle ngenxa ukuthi umphakathi usugcwele khona phakathi esikoleni. Mhlambe ngesikhathi kufanele kufunde kwenziwa kanjani ngoba phela umphakathi kufanele ube semakhaya ngesikhathi ingane zifunda esikoleni. Umphakathi uyagudluka uhlale eceleni kwesikole kungena izingane zifunde mase iphumile izingane uphinde futhi umphakathi ubuyele khona futhi phakathi esikoleni. Mhlambe yini eyenza ukuthi umphakathi uzokwakha kule ndawo ngoba sayibona le ndawo ukuthi ingathi isemfuleni noma bekade kuyindawo eyixhaphozi. Umphakathi wakwade uhluphekile ungenayo indawo ukuthi ungazi ukuthi uzoshonaphi uxoshwe womunye umlungu ongumakhelwane waphoqeka umphakathi ukuthi uzongena le ndawo eyomhosha ngesikhathi usuwakhileke lapho lasemva ukuthi usuwakhile sekuqhuma khona iziphethu ngoba ungazi ukuthi uzoshonaphi umphakathi. Asibonga kakhulu baba wesikhathi. Ngiyabonga. Loyo bekubaba uSithole uMthwebuli oyinduna endaweni echaza nje kafushane ukuthi umphakathi wasuka kwenye indawo nekuyimanje wakhile lapha nokuyindawo engekho ephephile kubona njengoba kunemizi lapha ethayiwe ngamashumi 45 lapho abantu bakhona esibekhosele esikoleni eseduzana sibuyisele intambo kweni studio.